Sanibonani guys, igama uNgqibile nginiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-1 October. Kubi guys, kushubile ebandleni likaSiphamandla. Kufike-ke lamadoda lawa ahlezi eletha umnikelo ngey'khwama ey'nkulu. Hayibo, bebehleli-ke uMabusi noSiphamandla kanye naye-ke umphephethe. Belindele phela umnikelo. Kumane kwafika nje iy'khwama ey'mbili ey'ngagcwele futhi ey'focolile. Bayibeka phezu kwetafula. Uyazi umane nje wathi uSiphamandla, hayibo, betshela ukuthi mhlampe bazoletha ezinye khona bayishiye ngaphandle, kodwa cha, bezu-2 nje kuphela. Wathi uMabusi, hawu, sengathi sesinenye-ke inkinga entsha sha. Wathi uSiphamandla, kodwa nkosi yami, ngizoyibhekelela kanjani iy'mfanelo zasebandleni ngemali encane kangaka? Umphephethe umane wabheka phansi. Lapho-ke guys, sisayikhuluma-ke indaba yomnikelo. Ngaleyo khulekani bekukhona iy'khwama ey'ntathu ey'semsamo. Waphinde wangena nezinye futhi ey'mbili ngaphezulu, okusho ukuthi zingaka iy'khwama zomnikelo ayitholile 5 wonke guys. Umane waguqa phansi ngedolo. Wathi, Mvelase, wena wavela enyandeni. Nanku umnikelo womhlambi wakho. Ngicela ubusise lezandla ey'khiphele imali. Wenze isiqiniseko sokuthi iy'baya zabo ziyachichima nemfuyo yabo iyanda. Wena wezulu, ngoza, ejatshulise ukuthi yeyi iy'khwama ziyacima lapho ziwu-5 futhi iqumbile zonke guys. Yabona-ke mekunje, gcina usuy'buza uy'phendula ukuthi ngampela ubani onyathela kahle phakathi kwabo bobabili. Kodwa-ke singasheshi sijaje guys, ngoba siyazi ukuthi ekugcineni lo fanele uyobonakala ngomba. Ngapha-ke uma Mzobe naye nkosi yami usenkingeni, ngoba uThethi uyafika kuphatha uzomtshela phela ukuthi indodakazi yabo uNobuntu ayiphathekile neze kahle. Ibona sengathi uyakhetha uphakathi wayo, uthanda uMabusi. Umane wathi nje uphakathi wayo, konje ubani lo khuluma nami? Wena maMzobo ungitshela ngokuseka kwey'ngane zami. Wena zolo lokhu kade ubhizi lengane uthi ayilona itshitshi khona ingeke ishade uSiphamandla manje uzoyikhulumela. Lalela la wethenjiwe Mzobe. Yabo mina mengiphuza iglasi yamanzi ngiyibhekisa phezulu, ngikubuka esinqeni sayiglasi ngisho ukuthi kazi lo mambani usephezu kwanike manje, ngoba unamaqhinga wena. Hlezi unamaqhinga. Kuyimanje uthene kukhulekani. Benonomkhosi. Ngiyayidabukela lezi y'ngane ngoba ekugcineni izophelela emgodini. Yonke into ethinta ngalezo zandla zakho wena ingena emgodini, iyafa, ishabalala. Yo guys, maMzobo umane wabheka phansi okukhophozela ngoba uyazi ukuthi konke lokho atshela kona kuyiliqiniso elimsulwa. Yo, hayi bandla, ngiyazibuza ukuthi kasi babevele bewavuselelelani nje ama-vows abo omshado, ngoba hayi impela, hayi ushintsha kakabi khona kuloya mshado. Kusayikade negundwane nje, kusafani nakuqala. Phela lapho-ke guys, amazwela namhlanje, ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.